yona i-game exciting kodwa thina into esihlulile yini ukukora ngoba ngomzuzu wokuqala igame besiyiphethe manje ke into engifuna ukuyisho ukuthi ileague ihambile leyo it's a true thing ngoba njengamanje amaSandawana angeke asastopa ayaphambili manje ngoba into ekumele bayenze manje ukuthi bashaye ikhosi neteam elandelayo thina into esihlulile ukuwina namhlanje ukube besiwina namhlanje ileague besoba nechance yokuthi ileague sithathe kodwa into ezivimbile amakhosi but awuboni ukuthi mhlambe ngoba iPirates ithole amathuba amaningi azange akwazi ukusebenzisa nakhona asimnike credit nayo Brandon Peterson so ama-positives ozowathatha and then nama-negatives ekufanele niwagweme going into the next game ye-Stellenbosch imaphi? Okay, kokuqala bengifuna ukubonga ubani uNtshebe usipane kakhulu namhlanje usebenze i-extra time kodwa ke iPirates fan imali akuyiPirates manje igame elandelayo kumele yenze isiqiniseko sokuthi iqeda umdlalo